Laphana ku-TikTok mayelana nomcimbi omkhulu wazi i-Mother of All Maskandi Festival. Ngifuna sibuke irecord lakho menzi kule album ayikhiphile ukuthi hamba kahle kanjani. Njengoba sibona laphana ingoma lehamba phambili ethi ngiyakuthanda ekahlanganisa 4 months seko 3 months and a half, iyakhombisa ukuthi hamba kahle kakhulu 3.8 million. Nezinye-ke iy'ngoma ey'gijimayo njengoba niy'bona nani-ke ukuthi zimahle kanjani. Njengoba kuvela-ke. So i-issue yami lapha-ke, njengamanje umenzi ukwenye iform yempilo yakhe, the way ahamba ngakhona umculo wakhe usumbeka kwelinye izinga. Akasadingi into ezomphazamisa, akasadingi into ezoba i-disturbance empilweni yakhe. Kodwa kubuya ngathi kunento ethize eyenzakalayo ngomenzi, asazi yini. Kodwa-ke kuyakhombisa ukuthi khona sebemhlebelayo izinto empilweni yakhe ukuthi acabange ngenye indlela. Hence yingakho esenza ama-video akanje nama-live akanje ku-TikTok, okuyinto engeyinhle leyo egameni lakhe. So ngifuna ukumkhombisa-ke umenzi ukuthi abanye abantu abake bayihamba naleyo ndlela leyo nabasayihambayo isimo sabo sinjani. Right. Ubaba lo u-Ali Mgube usenesikhathi eside esendweni kaMaskandi, uculile from early 90s. Ukwangcokusana bomgqumeni, bangcokusana bogcwensa baze badlula emhlabeni. Usasekhona Ali, usayibambile, usacula futhi namaqembu akhona ngaphansi kwakhe njengo 10-111. Okwasebenza nobaba ucela zimnike nabantu abaningi-ke endimeni kaMaskandi. Ama-features amaningi owenze noShwe nomuntu ekhala, Java zimnike. Ubani lo munye, okay, iSkhilo ngimkhumbulayo, nabaningi-ke asekwenzile lokho. Kodwa ukuwayithola ubaba engathi uyadosiseka phakathi kwalento kaBlue no-Red Nation. Laphayana-ke if uwela usuthatha leyo ndima leyo ungathi uyakwa Red, laphana is because une-purpose esuke ikhona ngawe ngaleso sikhathi. It's not like bafuna ukusupport umculo wakho as such. Basuke sakuyuza kuleyo mpilo ngoba isuke ithinta kwaBlue. Right. Awasibuke le album agcina ukuyikhipha ubaba uMgube. Nazi ingoma zakhe njengoba siyibona. Uyangesaba nazi ko-36, 33, 36K, 53K. Kanjalo kuze kufike ekugcineni. Enye ethi ngiyibhinca featuring uMgatsheni ina 100K, zino 9 months lezi ngoma. Ehambe enye ithi isingijikele indoda featuring uNhlonipho 176K. Funa libheke le ngoma le ethi uyangizonda, lapho Ali Mgube ehamba khona nobani noMthandeni SK igcoka Melisha, umfana wale kwahlabisa aphansi kwe-Big 5 uMasipala. Ingoma yakhe ehamba khona u-Ali no SK ithi 665K views in 9 months. Iyona yodwa into abanendawo nayo abantu bangale kakhulu ukuthi lapho kuneqhawe labo khona bayaphusha kuphusheke. Uyafuna nawe-ke from Mabizela uyithola ungenela ukugibela cause abantu bayakusebenzisa until further notice. If abasakudingi bakulahlela eceleni. Okay, sidlule kubaba u-Ali. Singene kubaba uGadla Nxumalo. uGadla wathi selithathile iside. Ngithi wathi wasithatha iside, wathi selithathile ke iside. Alright. Nazi album yakhe, ingoma zakhe and album ena 2 months. Asibhekene nje ingoma zakhe. Amashinga 9K, 7K, ezinye zina 10K, ingoma zina 8.5K, 7 Friends 5.7K, amabivela 7.1K. Enye ethi wangidumaza featuring Bonakele 24K. The highest engisayibona ithi Isolenyathi featuring Qagele Nxumalo 32K ina 2 months. Noma esethe ulithathile iside ubaba uGadla Nxumalo ethi uyahamba neqhawe lakwa Red
bona abanendaba noGadla nomusic wakhe, banendaba lento ayikhulumayo ukuthi uthini uhamba no-SK kuphela. Music wakhe cha abayingeni leyo, bona basitike kuyiqhawe labo, bafuna nje bonke abantu bengene kuphi eViyweni. Yilokho abantu abanendaba nakho. Singene kuSmiramira, uSmirnoff. uSmirnoff is a current top performing artist, is amongst the best performing artists lapha online, whether it's YouTube, whether it's Spotify, whether it's iTunes, Deezer, uyaperforma. And unama awards ambala awangenelile kuma competition. Uyena umuntu ke abampreferayo lapha kwaRed, umfana wabo, umfana ozwana neqhawe. Siyabakhumbula beshaya ingoma laphana kwi-All White, eshaya ingoma ka yes lapha khona SK ethi Mubi Kamnandi. Siphinde sikhumbule eshaya ingoma ehamba nayo uMthandeni SK kuMthandeni Some Experience nge-4 January eMdletsheni. Alright, akusibheke ukuthi ngoba ayamthanda ama-Red Nation, ayamphamisa, ayamtusa ukuthi uhamba kanjani. Le album iphume 4 months ago. Kunengoma ezino 1.3 million ngesiphathele, Rush Hour 2.7 million. Nezinye ke ingoma ke njengethi sesilele 448k views. Enye ithi sihlukene 948k. Enye ithi ivangeli lothando igcineni lapha 514k yoma views. Bayamthanda, bamsupport all the way. Uyena umuntu abampreferayo okwamanje. And bamfukula abadlali, bamsupport. Kodwa lokho kuzoba isikhathi singakanani? Until nini? Okay, asikho ke lapho. Asibhekene futhi enye iscenario. Lapha ke sibheka bani? Uduma kahle. Okade etuswa kakhulu eminyakeni edlule ama-Red Nation kade saphuma kwi-IGP bephetho uKhuzane nabambisene nabo. Album agcina ukuyikhipha le uDumahle 6 months ago. Nazi ingoma zakhe 164k ethi ngikuthanda, ethungezi 89k, sizijabulele 90k, kanjalo ayikho engale. Ingoma ukuze kuba ngathi iyanyakaza le lapha sekugcineni ethi ngisendleleni 353k. Enye futhi enyakazayo lethi Sibhamu 266k views, ethi angisenandaba 209k views. Kuye uduma kahle lapha under kuma Red. Angithi aseyona favorite. Lokho abekufuna kuyena sebakuthola, baphuma kuye. Laba basathanda ukulalela music wakhe bayawulalela. But the idea is abantu abakubonisayo njengamanje, abantu asebekuhlebela izinto. Do you think banendaba yini nawe menzi? Do you think after everything that has happened bazobe senendaba into ngokwenzakalani nawe? Cha, ingoba ziphushela iagenda yabo. Ungavumi ukuthi usebenziseke ngendlela wrong. Lento ukuthi umculo omkhulu kangaka thola usungena kuma live uyochaza izinto ezicayi, izinto ezithinta nomsebenzi wakho. Ayona into enhle le. Unama platforms amaningi, no YouTube, no TikTok, no Facebook, ama page akho makhulu, abantu bakulalela, abantu bayawabuka lawo ma account akho. Ayikho into ethi mayikuhlupha wena ungathiwa mhlawumbe soyikhuluma komunye umuntu ongayilutho. Ongayona manager, akana company irana mhlawumbe yomculo, akayona isponsor, akahlanzi lutho nomcimbi lo yona okhalelayo. Yini azoyenza ngalo nto ngalo situation la? And futhi nezinto ezikhalekayo oyivezayo kuze kubaleka namagama oKhuzane noMthandeni. Eyabo into iyayikhandekalela ngenye indlela. Ongeke uze uyirefer, angeke uze wazi futhi ukuthi ayiqaliswe yini iyophela nini and why inje. Kuze ngene lawo magama lawo. Uyabona ukuthi ayona into enhle la. Mina bengathi kuwe kungangcono uphinde uyibhekisise indlela owenza ngayo izinto. Ubhekisise nabantu abakuhlebela izinto ukuthi yenza kanje. Ungagcini sekulimala umsebenzi wakho, sekulimala ikusasa lakho. The way une-talent ngakhona, the way ucula kahle ngakhona, the way umculo wakho oshisa ngakhona ikhotha kulamalanga album yakho ezo-achieve ngakhona izinto eziningi.
yonke lento ayinaso isidingo eyenzakalayo, ukuzongcolisa nje wonke okuhle okwenzayo. Isazothela iy'thelo ezinhle kabi le album, usazozuza okungaphezulu kwe-quantum. Kuyophela unyaka usuthola izinto ey'nkulu kulo nyaka lo ngale album yakho enhle kangaka, imnandi. Bese kuthiwa i-quantum seliwiniwe yini, because bekuse ukulida nje kuphela. So into engiyicelayo menze usene-opportunity yokwenza izinto, ungavumeli ama-influence angaphandle because maningi ama-career bawabulela, kodwa bevuma. If sebefikile kuwe bazokuhlebela, izolimala ikusasa lakho. Yilokho engingakusho. Ngiyabonga.